Yo guys, siyabonga kakhulu ngokuzosikhipha laphana. Bese sithukile sisaba futhi. Ya, yabo, sizame ngakho konke ukuthi manje sigcine sinikhiphile. Yabo nje Sabelo, yabo manje ngikhathele hlala endlini yakho. Ngifuna ukuya ekhaya kade ngagcina. Wesheli, awumtshene phela usisi wakho ukuthi bengasakhali kanje. Ufike endlini uthe uma iphuma nje inyembezi besithele ngathatha sithula bese uyima bese besingabhuda kuzona leziyana. Awu! Ingakho bese ngikukhumbule sithandwa sami. Ila manga nje uqeda ukwaqamba manje yo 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 yo, yo. Lavuka-ke phela. Kanje njalo. Ake kulungile vele nami khona into engisakumele ungichazele zona. Hayi ushini. Lo bhayikho ne? Ah wabunjalo ke ke wena Hayi, awuphuma kwabantu abathandanayo yini? Hawu. Awukahle ngempela sithandwa sami. Awungixoxele. Kahle kahle kwenzekaleni baphana kanti? Hayi yabona-ke manje uqala omunye umkhuba manje ufuna uke ngichaza. Ayi, Awuthi ngilume igunya la. Hayi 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 chaza ngeke chaza. Ah, Okay, mana ngichaza. Ngikuthanda yazi. Sengiqedile. Dlala ligunya. Sabe. Aloku ubuze ngikhumbuze ngaphela. Mina ngiye hayi. Hoya sambe ngidle. Ya bhoza. Wawuqinisile ukuthi le ntwana le ngoba ayinalo ikhanda elikhulu for nothing. Izokwenza sure ukuthi izokwenza yonke into. Hayi kodwa hayi wena sikawana. Yabo mina into engidinga kunina nje i-focus. Otherwise lento izondlala amabala. Ah, bhoza yami. Khululeka bhozami sewushiye. Bhozami khona la ngisafuna ukuthi ishuyi khona ngizoba inguqu fast. We. Usuya kuyimama. Hey uzotsheka mfazi wami, uzotsheka, uzodinga KJ, prep. KJ. Yeah, yeah. Wesikhulu sami. Le ntwana abiyithanda iketi. Mazi. Ah. Awufuni mama lapho sezikugcobisa khona. Cha. Ukuhlaphe noma ngikwenzele nje into yokudla. Cha. Asiqiniseka? Yebo. Okay. Awusho, kahle kahle uba wena. Khuluma nawe, sakhuluma mina. Sugane ukuthi uma ukhuluma na, khulume nami kanjalo. Noma mhlawumbe usufuthi kukhumbuza indaba yakho. Sokana. Ngiyaxolisa. Ukuthi nje ngikhathazekile. Kuyacaca phela ukuthi ngelinye ilanga kuyothiwa ngivuma into engingayazi. Kodwa mina baba, Kuyothiwa ngibulala umuntu, Sabelo. cha sina sangicela ukuthi wehlise umoya wakho lento esho ayikho. Ngitshele ukuthi kwenzakalani. Ngokubuye ngathi wena nalesi sigebengu kade nje nazana. Khala nje cha ungithembisa kodwa ukuthi ngeke ungicale noma mhlawumbe ungishiye. Ngiphuma ejele. Ini? Hayibo. Cha, mama ungithembisile nje ukuthi ngeke ngicela. Angicela ukuthi ungizwe phela. Lo mlisa loyo akutshela ukuthi uyena owangikhulisa. Uyena lo bekade nibambile nino mngane wakho Zakhathana. Ya. So kwathi ngelinye ilanga wasethapha idile ukuthi samsoshaya igigi. Leli gama elithi Agaji laphuma lapho-ke. Kahle kahle babembiza uGeneral eyigebengu balona. So uNation wayeseguqule ngendlela yakhe-ke bathanda. So ngelinye ilanga-ke uBrady wayeseduba uviwo samsoshaya i-heist nje enkulu kwenye indawo. Sasisahamba-ke siyakhona. Wayesengenza ukuthi ngibe sey'ntabeni zobusuku then uyazi ukuthi ufuna ungishaya emva kwendlela. Ngakho wayesethumela omunye wey'gebengu ukuthi ashiye i-ID yami lapha nendaweni yesigameko. So ngithe mase ngibuyela ekhaya nami sengihlezi sengilinde phela ikhathi yami nje kade siyosebenza. Ngabona ngo-blue light yabo leyo nto leyo. Afika amaphoyisa-ke angithatha lapho. Nami angibangi futhi ngilukele ngikolo so angitshela ukuthi vele iy'nkabi izoza zizongikhipha ngoba vele yabo imali yayiningi kakhulu. So ngahlala ejele kwaze kwaphela unyaka. Lokuthe emva konyaka wayesefika uSibuda ehamba noNation. Bangitshela ukuthi uBradiwe abakhaca yabo. Akazange abaningi ngisho isenti elilodwa leli emva kokuba kade siyishayile leya heist. Hayi bo, Sabelo. Yeah. So emva kweminyaka eyisihlanu ngabe-ke sengiyaphuma-ke ejele. Uma ngiphuma ngiphuma ngenhloso yokuthi ngangifuna ukuthi nje ngishintshe impilo yami ngabusabuyela ebugebengwini. So ngithe uma ngibuyela kolova-ke base bayangitshela ngenye nje inkosazana enhle. Hhayi nami ngase ngithi ngifuna ukuyibonela ngawami la ngempela cha ngiyakubona. Lapho-ke ila ngenza khona isithembiso sangempela ukuthi angiphinde ngibuyele ebugebengwini. Kodwa-ke yonakala emva kokuba usungicela ukuthi sinikhiphe sinihambise siniyise eThekwini. Leya mali esanikhipha ngayo imali esayintshontshela uBrady iyona le esamkhipha ngayo. Soka lami, kwakumele usho ukuthi ngeke nize nikwazi ukusikhipha. Futhi nje ukuba abazange bengicele, ngabe angikaze ngiyikhulume le ndaba. Ngiyaxolisa. Cha mama, asikho isidingo sokuthi uxolise. Mina lento ngizoyilungisa ngendlela yami. Manje nagcina nenze njani-ke ngoba phela bagcina benqabile ukusikhipha ngenkathi nifika nemoto. UBrady wathi ufuna amakhosazana ayishumi. So, kodwa wathi uzakwazi ukunikhulula-ke noma singaqala ngamathathu. Yiwo nje lawa enaphambana nawo laphana. Hayi bo Sabelo, uzowenzani? Siwadayisa. Hayi bo Sabelo, into engakumele nje uzuyivumele ngisho nakancane leyo. Hawu, mama, ayikho into engangingayenza mina. Ikhona into ongayenza. La mantombazane owathathile anamaphupho naye kumele wafeze. Mama, ngisho ukuthi mina kumele ngenza nje. Awulile ukuthi ngihlale ngithi dede kube ngingazi kahle mina ukuthi uBrady wayengakudingisa ngisho emhlabeni wendlela lo baba mkhulu uma mina ngayenzi lento ayishoyo. Hayi cha ngimazi ke lo Sabelo enginaye njengamanje. Shuthi mangibulale straight sithanda. Uyazi ukuthi angikwazi ukukwenza lokho. Kodwa ngiyazi ukuthi ikhona indlela obungenza ngayo ukuthi uyivimbe lento. Wena ungajabula uma ngathiwa ingane yethu kwenzeka lento oyenzayo njengamanje. Mama. Ngiyakuthemba ungayenza lento le. Jobe. Ngiyazi ukuthi mina lento ungayenza. Futhi uSabelo engimaziyo mina unenhliziyo enhle, uthanda ukuvikela abantu. Ngiyazi ukuthi lento ungayenza ingenzeki. Ngiyakuthemba Jobe. Kanjani? Yabo nje uma ungahlala phansi uyicabangisise kahle lento, ngiyazi ukuthi uzophuma neqhinga eli-right. Futhi ubeke icabangeni kwakho, ngicela ucabangele nekusasa lethu. Hey bo. Azwe mama, yamani yakhona into efika emqondweni. Ngakulethela inkosi wena azi phela iso lamakazi lenza iphutha ukuthi libone wena kodwa lathatha isinhliziyo yami sinqumo sikahle. Ya ikhona indlela engizokwenza ngayo. Ungakhathazeki, mina nje ngiyaxolisa. Ayikhulule engaxolisa. We mama uyakhumbula le nkathi phela ikufundisa isibhamu. Ngiyakhumbula. Kambe wathi umuntu uma ekenya wenza njani? Nation. Right. Ngiyaphila mfethu, ngiyaphila mfethu. Hayi. Hayi, nami ngiphila njengosheleni. Hawu, uphila njengosheleni kodwa intombi yakhe iseyintabeni. Mfethu yazi sengi angisahlali ngisho endlini mfethu ngilibele ngiyazula nje mfethu lana ngoba ngincela noma mfethu lobuza imibuzo eminingi. Yo, mfethu batholakala kodwa ozekhetha mfethu ithini into yabo mfethu. Anti into engakutshela yona ukuthi wena okwakho ungabusakhathazeka enganophethe mina. Ngikhuluma nawe nje ngiqeda kumphelezela ngimshiye ekhaya njengamanje. Ngempela? Sengifike ngachazela uma yonke into. Hawu ma mfethu ngiyabonga wena Nkosi yami usithanda yena? Hayi khululeka uno-akhatshila khona yena. Okay mfethu ngiyabonga bye bye. All right. So, Hambe kahle. yes? yeah okay. Sure. Eqa kuba mnyama ngimesambe. Sengiyaqeda suka lami. All right, yeah. Cha usuyochaza-ke bo mase usumhubha kangaka. Yeah. All right, yeah, ithi ngibe ngithinta unation usalungisa lapha. Hey Mtshitho. Ya kusilalela ndoda. Ngiyabona namhlanje ngifuna ukuthi ushayisane la. Kunedeal engifuna ukuthi nje bese siyithune la fast. Ya. Azo. Sharp. Saqedile isona. Right, siphumeni. Imali manje ifoni yashiya. We Nkulunkulukazi, ngiyabonga ukuthi nje nginovalo. Angazi nokuthi uzofika ithini nje kuma. I know, angithi uphethe mina nje mama. Ngiyakuthanda yazi. Asami. Hawe oh ngikuxoxele phela. Umuntu wacishe wafa yazi laphana. Ngiphethe ngikhuluma phezulu, ngiphethe ngibuza sithi. Kodwa yazi le daba leni liyangixaka mina. Silala nani sifana nani ngoba phela sesikade silale sonke lapha sithanda ngiyavuka ngisekho kwenzakalani vele? Hayi. Kusho nezigebengu seziyathakatha. Hayibo. Umuntu wavuka esesendlini emnyama sucu. Lapho khona umjito wayebhiza sisahlabula ngeimpama laphana. Impama endlini emnyama. Kahle kahle naphuma kanjani vele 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 nje nagcina niphume kanjani? Hayi bo uyazi phela nawe oh thina sinamadoda ethu. Ama boyfriend ethu afika fresh azosilanda. Kodwa ke ngizokuxoxela lonke udaba mase kukhona isithando. Oh uzongixoxela mase khona Mase isithando. kukhona isithando nje ngizokuxoxela njengamanje. Ngoba indoda yami siqhubeke ingasona nesineke. i-hero. Nayiyona nje oh uzoluzwa udaba mase kukhona isithando wena khululeka. Tita. Ngikhona. Hayi nonyawo oluhle mfana. Hamba khona baba. Sharp sharp sharp. Ngizofika amaqanda la. Kube la kugcwele. Awashintsha udludlu abawudlala. Indaba usuyinkolo manje wapositive namanje. Hayi ngawumphuphuthi manje wena uzongibhekela. Uselalele. Kanti uthi ushayisane? Ungaphela mfethu. Ngiyadile ngifuna ukutshela yona. Ayisakhumbula futhi umama athi la. Shit. Kuba ha? Mfethu ngenze ingane ecebe lishesha umahlala ecebe ngiyakutshela mina. Cebo. Lokuthi sikwazi phela ukuthi sishawubheke emva kwendlela. Iphinda mshimana man okay. Wena mfethu usho ukuthi ufuna siphinde upractice imambele emva kwendlela. Ekubeni ubona ukuthi kwenzakaleni ngiqala isikhathi upractice imambele emva kwendlela kwenzakaleni. Hayi mina nje bavunge ngifihlele yabo lethi qeda ngitshela njengamanje angabizelani naye. No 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 lalela hlisa umoya nje tatatazini. Ingakho yazi ukuthi tatatazini. Eish sekusuke kwafika na manje kumele ngandise isibalo samaqanda la. Ah no no. Buka phela mfethu. Yazi into esizoyenza mfethu. Soyishaya lezi ngane igcwale indlu laphana. Yayibamba leyo nto. Bese emva lapho uyakhumbula lo mjida lo engangikutshela ngayo lo othi aphuma kanye na laphana edanyana. Sure. Ya, sisebenzisa yena-ke zibhaya. Lalela-ke. Into esizofike siyenze laphana. Sofike inamba ibamba leyo nto. Ashintshe inamba laphana kuBrazil noma iphone. Befonela ibhayi sesifuna ukutshela phela ukuthi isitafu sesigrand. Inamba yakhe izongena kuyena lo mjida lo ngimshoyo. Emva lapho bese siyakwazi ukuthi imwanje vele ibhaya kalazi kusuke ubuso nobuso yayibona leyo nto. Mase-ke lo mjida lo uyafika uzolapha eyodlandela amathekeni emva lapho uyawagodukisa. Leyo lecabela qaqa ingqondo baba ulibone ezwe leyo nto. Ya, khona iyazwakala uma usuyichaza kanjalo kodwa nje. Hayi kodwa uma usuyibeka kanjalo angaflop mina uyazi into enayo phakathi. Sezikuvelela. Zo ukhipha iplate lapha. Wena. Hayi khululeka. Into engakhulumisi le. Kuwa. Ubona le phone. Hayi, phela ngisakhipha la mfethu. Sure. Ya, udonsa isinto futhi. Manje lo muntu akho uzofana. Uzofika ngathi hamba manje. Hayi. Bese simashini ke. Topula. Funa ufike nayo la. Ah, no, hey, man. Phuza amanzi simashini. Ansa. Aha. Akumele.